ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. The book of 1 Kings chapter 18 verse 42. So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Mount Carmel, bent down to the ground and put his face between his knees. Elungimambela lo myalezo namhlanje ekseni as you are starting your day. Inceku yenkosi umprofeti Elijah usehlalile ezweni lingani izulu for 3.5 years. Wakhuleka ukuba izulu lingani langana for 3.5 years, and now he's going to pray to God ukuthi izulu liphinde line. Kunesomiso, kunogwadula, abantu sebeyakhala ngenxa ukuthi imvula ayikho, abasakwazi nokutshala, isimo asithembisi, isimo sibi. Inceku yenkosi isiyasuka igibela intaba ebizwe ngokuthi intaba yaseCarmel, Mount Carmel, uyothandaza khona. Ma enyuka eya entabeni kunabanye ababemngabazi ukuthi lento ayoyithandazela iyokwenzeka. Into akayenzayo yokuqala mayifuna ukuthandaza uyihlukanisa nabantu, uyasuka ugibela intaba ushiya abantu phansi, ngoba ma ufuna ukubona impendulo emthandazweni wakho kubalekile ukuthi uyihlukanise nabantu abathile, ushiya abantu abathile abazokuphazamisa emkhulekweni wakho. Lithi iBhayibheli wasuka wagibela intaba iMount Carmel wayothandaza khona, ngoba mawufuna ukubona uNkulunkulu kwesinye isikhathi shiya abantu abathile, shiya amanye ama-association, uye enkosini. Mayefika phezulu entabeni wathatha ikhanda lakhe walifaka phakathi kwamathanga, wase waqala wathandaza, wabiza inkosi ekusithekeni. Lithi iBhayibheli kwakungekho ngisho nefu elilodwa elithembisa ukuthi kungenzeka into ethile, but he continued to pray earnestly, inviting and calling God, embiza ngokukholwa uNkulunkulu. Into ekhona lana akazange athandaze ebuka la khona lendele ukuthi kuvele khona imvula, ngoba kwakuyokwenzeka ukuthi athandaze bese bona kungenzeka ulutho emafwini, bese ngabaza ebe nokudoubt ukuthi lento angayikhulekelayo izokwenzeka. Mawuthandaza, you don't look at the situation but you look unto the Lord, ngoba uNkulunkulu ophethe impendulo. Mawuthandaza ubuvula amehlo akho ubheka nesimo sakho, kungenzeka uze ube discouraged, kodwa kufanele mawuthandaza amehlo akho esuke kwisimo esiphambi kwakho, kodwa amehlo akho ebheke enkosini khona uzokwazi ukuthi ubone impendulo. Lithi iBhayibheli he prayed kodwa kwangenzeka lutho, kodwa umprofeti asimboni eyeka, ngoba umthandazo asuye ukuthandaza, ngoba sibona ukuthi impendulo asikakayiboni manje, but we continue to pray until we see result. Ngicela uku-encourage umuntu othile namhlanje othi I've been praying without any result, I've been praying but I don't see any outcome yokuthandaza kwami. We don't stop praying, we continue to pray until we see the desired outcome. Siyaqhubeka sithandaze kuze kube sibona impendulo. Umprofeti wathi angikwazi ukuyeka impendulo ingakaveli, waqhubeka wathandaza, wabuza inceku yakhe wathi awuhambe inceku uyochecka ukuthi akukho yini okubonayo. Lithi iBhayibheli wabona nje ife elincane, wabona isign, wangabona imvula, wabona ama-signs. Kwesinye isikhathi mawuthandaza kuba khona ama-signs amancane wabonayo, ubona ngathi awayilutho, kanti those small signs wona aphethe impendulo enkulu. Ubona kuvuleka umnyango omncane, sign encane leyo, kodwa lokho okwenzakalayo kunempendulo enamandla. Ngakho continue to pray until you see bigger result. Lithi iBhayibheli he continued to pray until kwaze kwana imvula. Lithi iBhayibheli watshela inceku wathi gijima uyotshela inkosi ukuthi abafasa amahashi ngoba manje khona imvula enamandla ezayo. Ngoba wayethandaze khona uNkulunkulu, ethemba uNkulunkulu, ethi ngiyamazi uNkulunkulu engimaziyo nengimkholwayo ukuthi engakwenza konke. Lo uNkulunkulu omkholwayo nomthembayo akukho angeke akwazi ukukwenza, mthemba umkholwe. Lithi iBhayibheli inceku yagibela amahashi yagijima iyohambisa umbiko, kodwa umprofeti esesuka lapha yana wavela wagijima ngeenyawo, wadlula ihasha, wadlula amahashi ayekade ngaphambi kwawo. Ngoba mawusemthandazweni uNkulunkulu kunikeza amandla to overtake nabantu akade bephambi kwakho, wenza izinto akade ithatha abantu isikhathi eside, kodwa ukwanza ukuzenza within a short period of time, ngoba kade usemthandazweni uyolanda amandla. Ngoba impendulo namandla atholakala emthandazweni, atholakala emadolweni. Uma umprofeti athandaza lana izulu, now you can pray until your situation change, ngoba emthandazweni kunamandla, emthandazweni khona impendulo, emthandazweni khona ama breakthroughs esiwadingayo. Keep on praying until you
see results. I am Pumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace.